ngiyabona ukuthi ke lento ye health lifestyle esiyigqugquzelayo nathi eminyangweni wezempilo kwa health wena usenza ukuthi siphile nokuyikho ke ungqongqoshe noma Gugu Simelane azathi uyacela isipartnerishe nawe lolu hlelo ke lolu ulubona luzohamba liqhubeke nje mhlambe yonke iminyaka impela kwesifiso sethu lihambe liqhubeka yonke leminyaka njengoba lokusaqala sibambisene nani hayi yonke into yenzeka ngendlela nisiphethe kahle nathi siyakujabulela nomphakathi uyajabula ukuthi neza kubona esinisibhedlela nifuna abantu abadukile ukuthi bezolanda izinsiza zabo amaphilisi e-HIV/AIDS ngoba siyazi baningi asebe ababalekile absolutely njengoba nekhona nabo bayagqugquzeka ukuthi hey asibuyele back sisiyothola impilo yethu absolutely siyabonga nje kakhulu ngokwenza uzokhumbula kumlaleli ekhaya ukuthi ke siwumnyango ezweni lonke jikelele sifuna abantu aba 1.1 million abasilahlekele abasidukele nje ekufanele ngabe bala kumshanguzo so ke siphumile ke yeza nalensizwa yathi yazi mina ngoba abafana kuthiwa abafuni abatholakala ngiyakwazi ukubathola la ebholeni ngiyakwazi ukubathola la so sondelani ke kimi sikwazi ukuba nohlelo lokusebenzisana ukuthi siyobafuna bakutholile ithuba ukuthi ke beye ngale esibhedlela kubantu lesesikhona namhlanje ngicanga ukuthi bakhona sebekhona nanomama bomphakathi ngibabonile abanye bafike ekseni uthi hawu makuhlezi kanti ayisafika imoto ndodana kanti hayi relaxed siyezi imoto kuqala ngo9 nangampela zayiqhamuka bengena lokho okwenza ukuthi ngithokoze nami ukuthi abantu bakithi ogogo bakithi nomama bethu no baba bonke bazolithola usizo absolutely impela ke amakhaza akhipha umkantsha khona la kodwa ke uyabona ukuthi abantu baphumile ngobuningi babo bayisupporta kakhulu le program exhaswe umnyango wezempilo KwaZulu-Natal nekhomba ukuthi idinga abantu bephile a healthy lifestyle bephile ngokuyivoca voca behlale njalo benza izinto